Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa kuNkulunkulu, simdumisa sonke, simbonga ngethuba asinikeza lona. Ngixolise sengikhohliwe ukuthi kufanele nginishuthe nonke nivele phela lapha ku-YouTube. Sengize ngagqilaza umphathi wohlelo ocula isikhathi eside. Kusemqoka ukuthi nivele nibonakala. Angazi-ke uma kukhona umuntu ongashongo ukuthi uyaphi engafuni ukuvela kusengixolela. Ngenhloso yokuthi phela sonke sibe ne-interest ukuthi sibuke ku-YouTube bese siyasubscribe. Ilokho kusemqoka. Obani abangaka-subscribe ku-YouTube abaphakamise izandla. Abangaka-subscribe bakhona bona. Bakhona impela. Kuyasubscribe ku-YouTube. Ngiyacela ni-subscribe. Lokho kuzokusiza ukuthi uma ubuka inkonzo noma uma ngithumela inkonzo ivele kuwe njenge-notification lokusuka kuvela uma kune-message bese ucindezela lapho uma usuvula amadatha uqonde enkonzweni ngqo. Ungadluli kuzo zonke lezi iy'thombe zabantu abanqunu ezigcwele ku-YouTube. So-ke ngiyacela si-subscribe. La phakathi kwethu khona niyayazi le channel okuthiwa uButvusi. Abaphakamisa izandla bayazi i-channel kaButvusi. Awu bambala. Uma bengenzela lento okuthiwa ama-analyticals, bayangitshela ukuthi abantu abaningi, abantu ababuka amavidiyo ala ekhaya, abantu abakuButvusi, abantu abakwasiza abantu mission, bese bobana bawu-4 abadominateile ababukayo. So ngamagama kusemqoka-ke nimazi uButvusi ukhona. Sukuma bakubona uButvusi ikhona le ndoda iyo le inama-subscribers amaningi. Qhubekani-ke uma ungaka-subscribe kuyo, subscribe nakuyena bese siya-subscribe. Ubatshele-ke nawe abantu bakho abasubscribe ekhaya lethu. Ngiyabonga, subscribe nje bafowethu, kube kuhle kube mnandi. uButvusi-ke lo i-channel yakhe wakwaNtuli, uVusimuzi Ntuli, ukhona ekhaya lethu. Siyabonga ukuthi ukhona phakathi kwethu. Siyamdumisa-ke kakhulu uNkulunkulu. Ngizozama futhi kunalezi iy'nkonzo siphinde sinifake kusemqoka. Nibabonile abebefakazi izolo? Nizibonile nini benifakazi? Anizibonanga? Okay-ke nanti iphutha elinye lenzekile-ke izolo. Nime nahlehla kakhulu lapha, nizibonile ukuthi nidaki. Sondelani-ke kade ngidonsa umphathi wohlelo nime onqenqemeni la ukuze lama-light anikhanyise, uphume ukhanya. Sifake lama-light senzela lokho ngoba oshumayelayo nawo bephuma engagqami kahle. So siwafake nini kuthanga noma izolo? Sifakwe nini? Izolo. Angisazi kodwa siwafakele lokho ukuthi abantu babonakale. So njengoba ekugcineni siwakhomba eteleni senze noma yini enzeke stage, makuwukuthi kunekwaya elikhulu likwazi ukuma libonakala, kodwa awu-3 abheke la. So-ke wena uzothi uma umlaphaya phethe uhlelo nomfakaza usondele ukuze ilight likuchophe ukhanye ungabi dark. Ngizolibona manje sewunakisisa ukuthi iy'thombe zidimile kanti bekungafanele ngoba sinala ama-lights. Umsebenzi wawo lama lights ukuthi abantu bavele be-bright, ubonakala ukuthi ungubani. Ungabonakali ungazeki ukuthi ungubani. Ilokho-ke mhlawumbe kusemqoka esingaqala ngakho la. Sengiqedile-ke asibuyele ezwini lethu siqhubeka nenkonzo engunamba bani? Namba bani? Number 4. Abanye abazi ukuthi unamba bani noma abanye bafike namhlanje unumber 4. Bese kuzosala ey'mbili zanamhlanje emva kwe-lunch bese unumber 7 somthola-ke kusasa ekuseni ngokudinwa inkosi. Ngiyacela-ke ukuthi sicele Baba uMthuni uMacingwane asikhulekele singene enkonzweni. Nangehleze eduze kaBaba uMtheni.
kwaba uthongcwele Nkosi yethu Jesu, naba abantwana bakho Nkosi yethu, nabanye basanda bavula ingqondo zabo Nkosi yethu, okukhulunywayo Nkosi yethu kukhulunywa. Belalele wena Nkosi igama lakho elihle lempilo yethu Jesu. Akekho Nkosi onjengawe futhi akekho ongafaniswa nawe. Udumo lonke nezibongo zingezakho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu. Akukho okuningi engizokusho ngomculo kwamanje. So xoxa isikhathi sesifanele ngaye ekhona kodwa singamhleli, kodwa kwamanje isikhathi asikakafanele. Ngizonishiya kanjalo nje. Insizwe esuka eDandi. Isuka eDandi. Sivuleke izwi lenkosi 1 John chapter 2 verse 15, 16 no verse 17. Ngifuna ukubona ukuthi ngilate kangakanani. Ngilate ngo-15 minutes. Mangibuka kuleli awasha. Ningathanda izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukaBaba alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokhu ukuphila, kuveli kuBaba kodwa kuvela ezweni. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Enkonzweni ke edlule sishilo sathi ngokweverse number 16 esikhuluma ngalo namhlanje, izinto ezisezweni zihlukaniswe kathathu: inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokhu ukuphila. Sizoqhubeka ke nokubuka iphuzu lokuqala elithi inkanuko yenyama. Siqhubeka ke nemisebenzi yenyama ekwabaseGalatia chapter 5 uverse 19 kuya 21. Enkonzweni edlule sibuke ubufebe nokuhlobonga. Ubufebe adultery, ukuhlobonga fornication. Singena ke ephuzwini lesithathu kwabaseGalatia chapter 5. Ngifuna ukulibuka ngenze sure ukuthi ngisahambisana kahle nani. Phuzu lesithathu kwabaseGalatia chapter 5 ukungcola. Lo lingelesibili khona ukungcola. Sikhuluma ngokungcola ke manje. Ukungcola. Abantu abasha balindelekile ekungcoleni. Ake ngikhulume ngokungcola okujwayelekile ngingakayi kulokhu. Ngithe amaphuzu amathathu ngokwesiZulu, ngeBhayibheli lesiZulu noma u4 akhuluma ngenkanuko. So ngingakayi kuyona ake ngikhulume ngokungcola. Ukungcola nje kugeneral. Abantu abasha bakhathaza ukungcola. Umuntu ongcolile akangena ezulwini. Ake ngiqale nje lapho. Umuntu ongcolile akangeni ezulwini. Obani abangalali bengagezile? Abaphakamisa izandla. Uthi nje angilali mina ngingagezile. Hawu, baningani ngaka abalala bengagezile? Bambalwa abathi angilali ngingagezile. Kulungile isana izandla. Kanti ngicole kangaka. Ungafika ushise ilanga emini ujuluke. Uhambe endlini yangasese. Uyisebenzisile i-toilet paper fine, but you are not clean until udlula amanzi. Hawu, amanuka kangaka. Yikho kanti imshado ingekho nje entabeni. Ubani ofuna ukuganwa yinuka? Umuntu olala engagezile, eyintombazana. Ihlazo leli. Ngiyakuhlebela ngeke ungene ezulwini. Amanuka wangena ezulwini. Hawu.
Angizubuza ukuthi obani abangagezi ekuseni. Ngoba abaningi bayageza ekuseni, inkinga yazi kuphi? Bayalala. Bangamavila abantu. Ageze ngo-9, ageze ngo-10, ageze ngo-11. Abese ezikhohlisa athi kade ngiklina. Uklina kanjani unuka? Ake ngishintshe nje impela, uklina kanjani unuka? Ngoba oqala njengoba dulele nje unuka ukuthoba. Hayi ngisaklina ngizogeza sengiklinile. Kusukani kuwena uma uzoqala ugeze bese uyaklina, uma usuklinile uphinde uyogeza. Umuntu uma efika nje ngena uklina phela bathini bathi hawu. Ubunuku. Hayi mina ngizomtshela nje ubunuku. Uyafika kumuntu izivakashi ukuthola ugezile unalento uhlakahla la emehlweni ngoba phela uthi awugezi wena ngoba kwakaklini. Afika izivakashi uyadlula eduze kwaso uyanuka. Phela khona lento le ngesiZulu uthi iqaqa lizizwa ukunuka. Yazi ukuthi amakhwapha akho awuwezwa until uzuthi. Awuwezwa ngoba kuwe iphunga elikuwena lijwayele. Uma ufaka iperfume uyidinga usayifaka ekuseni bese iyahlala kuwe. Uzwa abantu bethi hawu usebenzisa iperfume ngonuka kamnandi. Awusayizwa noma akhala kanjani ayijwayele. Nephunga elinukayo linjalo uyalijwayela lapha ulizwa. Uzwa abantu ukuthi uyanuka. Hawu. Uzowuthola kanjani umshado? Uyinuka. Abantu abangcolile abangene ezulwini. Hawu nangiphoqa. Hawu nangiphoqa. Ngisho abafana uqobo ubona wathi abafana abalale bengagezile. Umfana olale engagezile athi kusebusika kuyabanda. Hawu. Bayavelela nalabo mama laba abashade nobaba abangamanuku abangagezi. Vela khumula isokisi aliphonse lapha elinye aliphonse lapha uyaphonsa nje mayikhumula eselala. Akagezile okokuqala, okwesibili uyaphonsa nje. Hawu. Abaphakamisa izandla abangaphumi ekamelweni lakhe ekuseni noma ngabe uyoklina noma ngabe uyabuya uyazi kodwa akaphumi nje ngendlulile. Akaphumi nje ekamelweni engendlulile. Bukani indlu yonke bambalo awuphume ekamelweni olala kulo ungendlulile. What if mawuphuma la bese uvela uyafa? Bangena abantu bathole kunjani ekamelweni lakho? Uphuma mawuye toilet kuphela. Mawusuye ekitchen nje yokwenza ezinye izinto, shiya ibedroom yakho yendlale uyiclean. Akukhathaliseki ukuthi wesilisa noma owesifazane. Hawu. Amanuka angaka. Nomthola umuntu onitshela amaqiniso. Akekho umuntu ofuna ukuganwa inuku. Noma ufuna ukugana inuku. Iya ngokusho. Iya ngokusho. Ubani ngifuna ukuqala kude. Abaphakamisa izandla abangenawo amagawuni. Igawuni legqokwa ekuseni abangenawo. Good, bambalwa abangenawo, iningi linawo. Hayi ngikhuluma nabantu abakhona. Ihlazo ukuthi uphumele phandle ugqoke igawuni. Letha lo uye tuck shop ufake igawuni. Bathanda amantombazane nabesifazane nje. Mbona ushaya emgwaqeni uhamba negawuni. Phethe isinkwa kade yothenga isinkwa. Yazi igawuni uyigqoka. Igawuni uyigqoka ekamelweni lakho. Uyigqoke ekitchen ngezathu ezithize ezikuphoqa uthi ekitchen ngoba uzohamba ne-night dress, awuzohamba namapijama wesilisa. Ugqoke igawuni yakho ekitchen wenzokwenza ubuye uyolala mawukuthi ubuvuke phakathi kobusuku noma usheshe walala kusekhona abantu. Kodwa ilanga nje alihlangane negawuni. Awuphume nje phandle negawuni. Ngoba uyotshela abantu ukuthi ulele wena. Number 1, uyotshela abantu ukuthi wena mawulele unegawuni enhle kanjani.
bese bayaqala abafana bakushela bahalela le gown yakhe enhle yo-advertise emnyango. Igawuni ayiphumeli phandle, ngisho egcekeni nje kwakho noma kini, igawuni ayiphumi ngomnyango phandle, iphelele endlini. Hawu we hayi inkinga-ke le. Wena ongenayo igawuni akuhanjwa nawe negawuni ekhishini, namaphijama ekhishini, akuyiwe ekhishini enayithi, akwenziwa nje. Ngaphandle uma uyofensa umuntu wesilisa okhona la endlini, angilibeke nje lelo. Mhlawumbe ofensa ubaba wakho umhambela ngegawuni, ku-wrong. Uyofensa umfowenu uhamba ngegawuni, ku-wrong. Nami ngephijama, I'm sorry, nge-night dress, ngiqonde yona, ku-wrong. Ugqoka igawuni awuhambi nje nge-night dress. I-night dress iphelela la, noma uma uvuka ebusuku uyochitha amanzi ethoyilethi, uhamba nge-night dress ngoba kulelwe. Kodwa nje ngale kwalokho izinto zokulala aziphumeli ngaphandle ngoba ezokulala. Uzositshela wena ukuthi unegawuni enhle kanjani, njalo unephijama elihle kanjani, noma une-night enhle kanjani ebhaliwe I love you. Anti niyabhala amagawuni enu. Niyafuna nginixoxele indaba. Thina sikhule kuseney'timela, kuthiwa-ke wagibela isitimela komunye usisi, ejabule egqoka isikipha esinenhliziyo ebomvu no I love you. Thehlezi esitimeleni yavela asuke insizwa, yafika mdabula ngokhisi, wathi ethi uyathukuthela, yathi nami ngiyakuthanda, ngithi ubhalile. Into ebhaliwe ake siyixoxe lento. Into ebhaliwe awuyigqoki ngaphandle kokuthi imessage yayo uhambisana nayo. Imessage yayo uhambisana nayo. Uma ubhala I love you bese uhamba la ngaphandle, shuthi uthanda wonke lo muntu ohlangana naye. Buse yakhala mase kudlwenguwe. Ngoba wena umtshelile nje. Awuyigqoki into ebhaliwe ngaphandle ukuthi uhambisana nestatement esibhaliwe. Uma ufaka into ethi uJesu Kristu inkosi, yingoba uhambisana naleso statement. Awukwazi ukufaka into ethi kiss me. Umuntu uma esekuqabula usafuna, usufuna ukummangalela. Kanti yini lento oyibhalile wena? Kusho ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu, uyamhlaza uNkulunkulu esezulwini. Athi amadevil worshipers, uSathane uyahamba ayothi awumbuka usibani bani, uthi ukhonza wena kodwa advertise mina. Asikhuluma indaba yey'kipha zo-Spiderman nakho konke niyakwazi akulungile. Ngikhuluma nje ukugqoka into ebhaliwe. Uma kuwukuthi kuyakuphoqa awunalo ivesti noma yini, umuntu wesilisa ugqoka ishethi ngaphezulu kodwa wenze short ishethi lakhe aliyona i-see-through, asikwazi ukufunda through ishethi into ebhaliwe kuwena. Siyahambisana kodwa. Ake simkhonzeni uNkulunkulu sihambeni ngobungcwele. Siyekuhambe sibhala yonke into, sigqoka yonke into ebhaliwe esingayazi nongahambisani nayo. Hawu, ngikhuluma ngokungcola. Niyakubona kodwa ukungcola ukuthi amanuku akhona la maningi. Hey maningi amanuku la. Awendluli ngisho umbhede. Khona abangakwazi ngisho ukwendlula umbhede, ukwendlala noma ukwendlula whatever. Akakwazi. Uvela sheke umanyomfonyomfo nje. Into yangaphansi ayiphindwa kaningi. Into yangaphansi ayiphindwa kaningi. Isikhindi sangaphansi esincane, nonke nifake iy'khindi ey'ncane. Isikhindi sangaphansi esincane awusuwashelwa umunye umuntu, uzowashela wena. Noma ngabe ushadile nje uganiwe. Ubunuku nje ukuthi uthathe isikhindi sakhe esincane usinike unkosikazi wakhe uwashele. Ubunuku nje lo. Uyaziwashela. Siyahambisana. Hey bakithi, engathi ngiyajula nje manje. Obani, sengiqale kabi ngoba esavela. Kodwa sithembeke bazalwane, kuthi ukuthembeka. Obani abawasha iy'khindi zabo ey'ncane zonke iy'nsuku? Awuzandi izandla, ungaqamba ma, uNkulunkulu uyakubona. uNkulunkulu uyakubona. Obani abaziwasha newashini?
abaziwasha kanye newashini zikhona izandla eziqhamukayo. Ihlazo ukuneka iwashini bese kuba khona ama-underwear alenganewashini. I-underwear uyiwasha uyogeza, awuyiwashe ekuseni uze ekuseni seyomile. Uma kuwukuthi uyineke phandle ingabukwa abantu, isikhathi esiningi uyineka ngaphakathi ebathroom yome. Letha lonke laba abashinto zabo zangaphansi la, ahambe umuntu ade ineke kuphi eshaweni. Ihlazo ishawa public shower ungashiya iskini sakho sangaphansi, noma ngaba amantombazane ode ifike nje enye ifike ibuke uqobo lwakho ngazi ukuthi awuyithandi yazenyani. Akumangalisi ngomthanda umakhelwane, uthi uJesu uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Mawukwazi uhamba uzibeka nje, siyabona yikho ungomthandi umakhelwane. Sikhuluma ngani? Ngokungcola, uncleanliness. Nawo abantu ake bebe clean bakithi. Ake ngishiyeke la. Ngelinye ilanga sokhuluma ngani? uNkulunkulu mayisipha ithuba sokhuluma ngokugqoka. Ufuna sikhulume ngokugqoka ngelinye ilanga. Bese sikhuluma ngani futhi? Sikhulume ngokudla, nge-fork and knife. Ayikho into ebuhlungu njengabantu ebamba imfologo kabi engathi ubamba isikhali. Omunye akazi nanokuthi ibekwa ngaphi. Kuze kufike lapho nje omunye akakwazi ngisho ukudeka itafula ukuthi ibekwaphi imfologo nombese. Isipuni sona sibekwa ngaphi. Niyayazi ukuthi imithetho yokudla? Cha, mongayazi futhi akulona ihlazo. Sonke sayifundiswa. Nokuthi kudliwa kanjani, lidliwa kanjani i-breakfast. Khona indawo la isinkwa kungafanele singene khona. Kodwa ukudla isinkwa neqanda, ake nginishiye. Inkonzo enjalo lengikhulumayo ukuthi izwakala kamnandi. So ngifuna abasha basentabeni bangahambe esiphoqa. Mangifikile nje ebandleni ebranchini, umfundisi ethanda ukuthi asikhiphe siyodla ngaphandle bese ngisela umgodo wokucasha. Usubamba imfologo noma bese ngathi ubambe ikhali yokwazi umuntu. Ihlazo leli. Hayi anginishiye. Bengikhuluma-ke ngokungcola okulula. Ake sikulokhu ukungcola kwangempela ke manje. Khona ukungcola kwangempela. Ngegama lesiGreek kuthiwa i-akathasia, akathasia. Lokhu ukungcola esikhuluma ngakho-ke manje. NgesiGreek akathasia. Ngilaleleni kahle-ke ngisakuchaza ukungcola. Noma yini engahlanzekile futhi engekho ngcwele iyangena kuleli gama, including sodomy, homosexual, lesbianism, pederasty, bestiality. Ngizozichaza lezi zinto ngisayikhuluma ngesiLungu. Ukungcola konke lokho sengingena engcoleni okujulileyo. Ngathi ngishilo ngathi inkonzo ezimbili pasibhande. Ngithe noma yini engahlanzekile futhi engekho ngcwele iyangena kuleli gama bese kuhlanganisa iSodom. Sikhulumile-ke ngoSodom ngoba kuphuma egameni laseSodoma naseGomora. Homosexual, ubulili obufanayo. Abantu abalalanayo bewubulili obufanayo. Lesbianism, ubulili besifazane kobesifazane. Pederasty, indoda endala ilala nomfana omncane noma osemusha, kuthiwa i-pederasty. Bese kuzoba i-bestiality, umuntu ohlangana nesilwane. Bathi hayi kukhona futhi kuyenzeka. Ngizokutshela kwenzeka kanjani. Nanoma ilipho olunye uhlobo locansi, ngesingisi sexual perversion, kuthiwa ukungcola. Ukungcola.
abantu balale noma ngayiphi indlela, ngabe yey'lwane, ngabe yani, ukungcola, uncleanliness. Niyangizwa kodwa? Uthi kuPawuli mayichaza le nto kwabaseRoma 6:19, ngikhulumiswa komuntu ngenxa yobuthakathaka benyama yenu, ngokuba njengalokhu nanikela izitho zenu zibe ziy'nceku zamanyala nezokungalungi kwaba ngokungalungi, kanjalo nikelani manje izitho zenu zibe ziy'nceku zokulunga kube ngokungcweliswa. Abantu banikela izitho zabo zaba ezingcolile. Le nto ngeke ngayithinta, lezi zinto enizenza phansi kwengubo ebusuku, wedwa nibabili, kodwa lokho kungcola, ukungcola esikhuluma ngakho la. Lithi-ke izwi, nikelani izitho zenu zibe ziy'nceku zokulunga kube ngokungcweliswa. Uzongcweliswa uma izandla zakho ubuyisebenzisa ngendlela e-wrong, seyisebenza ngendlela efanele. Uzongcweliswa uma ifoni yakho ubuyisebenzisa ngendlela engcolile. Khona manje nje makungakuthathwa amafoni manje, ngithi ongawezela kuvulwe amaphini, khona angekezela. Angithi yayibona i-TV, uyakwazi ukushaya i-remote control ikunike ukuthi yini ebibukwa, kwanele kwaqhamuka wena kwacishwa, nefoni iyakwenza lokho. Bese ngibe kushaye lapha ukuthi kade ebukani kahle kahle lo muntu. Ungajabula? Abafuni ukuphendula ngoba uyazi uma ngithi cha kuzobe kusho ukuthi ngiyakwenza. Bazalwane, izinto asizisebenzisa ukunikeza uNkulunkulu udumo. Ama-social media onke angcolile naturally, kodwa uNkulunkulu futhi usebenzisa wona ukushumayela. Ku-YouTube ongcolile nezwi likaNkulunkulu uyalithola. U-WhatsApp okukhulunywa izinto ezingalungile nezikaNkulunkulu ziyatholakala. Ake sisebenziseni izinto ezivela ezweni sizisebenzisele uNkulunkulu udumo, ngoba zonke lezi zinto aziveli kuNkulunkulu, zivela ezweni. Angithi kunjalo? Mayebala kuPawuli wabaseKorinte besibili chapter 12 verse 21 uthi ufuna ukuthi ekufikeni kwami futhi uNkulunkulu wami angithobise phambi kwenu, ngililele abaningi abakade bonile bengaphendukanga kukho ukungcola nobufebe namanyala abakwenzileyo. Khona abantu abazotholakala bengaphendukile kulezi zinto. Khona abantu abazotholakala bekuzo lezi zinto kodwa bebe bezibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. I-wrong leyo. Uthi uma ubuka isilwane laphaya, iqhuthe lijaha isikhukukazi, bese kuba nomcabango ukuthi kube kuthiwa uwena. Ngiyazi ukuthi kuzwakala kungezwakali, kodwa kunjalo nje. Ubona imbuzi laphaya noma ubona iy'nkomo noma amahhashi, ihala inhliziyo ukuthi kube kuthiwa uwena. Manje-ke lezi zinto azikhona, ngazi ukuba ngaba ihhashi nami ngizikhululekele nje. Usuyilo kwelikamoya. Ungakuphatheki kabi into zakho uma zingalungilungi izinto zamahhashi. Ningahambi njengabezizwe. Efesu chapter 4 verse 17-24. Ngakho ngisho ngifakaze enkosini ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba bezizwe ekuzeni bengqondo yabo, in their naked mind. Khona abantu abenza izinto abangazi ukuthi zi-wrong. Khona abantu abenza inkonzo yocansi bacabanga ukuthi it's a norm. Bayazi abanye phakathi kwenu basuka kuyo leyo nto. La umuntu engenayo uno. Kube ngathi into elula nje. Akubelula nje umuntu athi angiphi ukuthi. Athi omunye ufuna ngikunike nini. Ukuthini lokho? Umuntu aphila impilo e-cheap. Ube udomethi wabafana. Uyawazi udomethi? Lento kusula udaka.
Fika umuntu ahamba axova udaka alixove mase ezongena endlini yakhe akafuni ukuyingcolisa ngithi ashiya udaka kuDomethe. Abanye benu bawoDomethe babafana noma kade bewoDomethe babafana. Ake ngimtshele ukuthi abantu besilisa banjani. Ngiyona ngoba bakhona. Niyazi ukuthi umuntu wesilisa akanayo ingqondo. Umuntu wesilisa akanayo ingqondo. Nahleka liyanijabulisa lelo. Umuntu wesilisa akanayo ingqondo. Abese kuthelela nawe ubusungabi nangqondo. Bese kugcina wonke umuntu ophilayo angabi nangqondo. Kanje nansi club ethize izodlala kusasa Sunday sekurongo wasekuseduze phakathi neviki ezana le club ya practice angithi ipracticele egroundini ezodlala kulo idlale ifike lapha eMabhida Stadium noma eFNB Stadium la sizodlala khona serious ke manje banjalo abafana ungabe iground lomfana fika adlale ngawo aqeda kuzalisa kushiye nengane mase efuna ukushada uyisidwedwe wena usefuna omunye ubuDomethe wena ubuyiground bejimela kuwena nakho vele engenangqondo khona ushiya wena nengane yakhe uyoshada nomunye nengane yomunye. Ingane yakhe ikhuliswa enye indoda uyokhulisa ingane yenye indoda kunomqondo lokho. Niyabona abanangqondo akushiya impela nje nengane yakhe enhle mhlambe lapha afika athola amantombazana anti abathanda abafana ukushiye nomfana wena. Ukungabi nangqondo lokho. Kodwa nawe usekutheleleke nawe usenangqondo nawe. Wena kusenza ama-choice asothe. Le yakwasibanibani, le yakwasibanibani, le yakwasibanibani. Ngoba ufuna umshado ufuna kabi ngomzimba wakho. Umshado ucelwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu kufuneka abone ukuthi umuntu wesilisa kuhle ahlale yedwa makhele bani uEva. uEva akawufuni umshado uyawunikwa. Akawufuni uyawunikwa. Yekani ufuna imshado. Kodwa ke abaseKorinte bokuqala chapter 7 lithi verse 1 ngenxa yokufeba kube yilo nalo yabe neyakhe indoda nalo yabe newakhe umfazi. So uma ubona ukuthi kunomuntu ongena esihogweni uyawufuna umshado ukhulekele ungowesifazane akulona ihlazo. Mina ngokuhlonipha mina kakhulu uma uza kimi uzothi baba uNtsibane ngeke ngiyahluleka iyangihlula inkanuko cela ungithandazise ngithola umkhwenyana ngokuhlonipha mina ngoba ukhombisa ukuthi ufuna ukuya ezulwini awufuna ukudlala usathane. Uma ungisaba mina shona ngima uNtsibane ufike umtshele nje mama uNtsibane ngicela ungithandazise ngifuna ukushada ngiyahluleka. Akulona ihlazo wawufunda abaseKorinte 1 Corinthians chapter 7 ubani uzongifundela uverse 1. Hayibo ke nimfundele mina ngikhuluma ngezwi. Uma into ngikutshela umqondo wami iphume eBhayibhelini. Ifundeni ngoba isemqoka kunini. Ningabantu abasha nahambe nibutha nje noma yini. Ngizokuthandazisa mina. 1 Corinthians chapter 7 verse 1. Maqondana nalokho enalo bangakho kuhle kumuntu ukuba angamthinti owesifazane. Verse 2. Kepha ngenxa yobufebe akube yilowo nalowo abe nowakhe umfazi nalowo wesifazane abe neyakhe indoda. Ngiyabonga. Uzoba naye kanjani yakhe indoda ngoba ukwazi ukuyishelela. Wozake sokuthandazisa uzoyithola. So ngicela nje uNkulunkulu akunikeze ongeke uyisole kuyona. Nawe wesilisa mawungaboni kahle ikubulala inkanuko woza ngizokuthandazisa mina phela unkosikazi. Kusho iBhayibheli ngenxa yokufeba akube lona lo yabe neyakhe indoda nalo yabe nowakhe umfazi oba kuthapha emgwaqeni
Cha, sobanikezwe uNkulunkulu. Niyayizwa lo ndaba? Akulona ihlahla. Ngeke futhi ngitshele omunye umuntu ukuthi wena ufuna umshado. Cha, phakathi kwami nawe noNkulunkulu. Naloma senishada ngeke ngimtshele ukuthi wena size sikuthole ngebhuti sasikhuleka nalo sisi. Cha, ngeke kwenze lokho. Cha, ngeke. Kodwa nje akulona ihlazo senzizwi. Siyahambisana. Ukungcola akufuneki. Ngakho-ke uthi-ke ulokhuzana bengikuphi 2 Corinthians chapter 12:21 funa ukuthi ekufikeni kwami futhi uNkulunkulu wami angithobise phambi kwenu ngililele abaningi abakade bonile bengaphendukanga kukho ukungcola nobufebe namanyala abakwenzileyo. Ningahambi njengabezizwe base-Efesu 4:17-24. Ngakho ngisho ngifakaze enkosini ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba bezizwe ebuzeni bengqondo yabo, behlwelwe engqondweni, behlukanisiwe nokuphila kaNkulunkulu ngokungazi okukubo ngenxa yobulukhuni benhliziyo yabo. Libuhlungu leli vesi. Kunabantu kuhlwile engqondweni ngenxa yokuthi bahlukanisiwe nokuphila kaNkulunkulu, bengazi ngenxa yokungazi okukubo ngenxa yobulukhuni benhliziyo. Khona abantu abazolahla esihogweni bengazi ukuthi kade benza wrong, noma behambile enkonzweni bahambe emasontweni ngenxa yokungaqondiswa kweqiniso, acabanga ukuthi umuntu wenza kahle kanti kuhlwile la engqondweni, uhlukanisiwe noNkulunkulu. Iyodwa into ezokusiza uma ungahamba uyibambile le nto engizelo ngiyiphinde, funda izwi, ungalifundisi okwenoveli, uthandaze mayongcola licacise kuwena. Njengoba nanti nje mhlawumbe abaningi bayalazi le, kodwa bebengazi. Yabona-ke yikho ngine-backup nje, isimile le ku-36:27 lena ngapha ithi 38. Hayi, angiyazi le nto, yabona kungisizile-ke kusho ukuthi sofuna ngisebenzise le mase ngithumela inkonzo. So lezi zinto-ke zifuna ube ne-backup. Ngakho-ke funda ukufunda izwi, ulenze, uli-apply. Uma ungalizwa ubuze umnikazi walo uNkulunkulu. Uma kuwukuthi awumuzwa uze-ke sikuchazele izwi, ngoba uNkulunkulu uyakhuluma nathi. Mina ngenza isivumelwano noNkulunkulu. Alikho izwi angangichazeli lona ngoba senze isivumelwano noNkulunkulu. Ngesikhathi engibiza ngenza njengoSamuel, ngahamba ngayoyishuthela ebandleni elithize, waphinde wangibiza wathi angishongo ukuthi hamba ungena kumuntu, angifuni uphathwe, ngifuna ucommunicate nami direct, ngathi mangithuma ukuthi usawutshela ibishop lapho. Ngase ngithi Nkosi ngicela senze isivumelwano ngoba ngimusha ekukholweni. Manginenkinga umuntu engibuza into nokuthi awufuni ngiphathe umuntu, kusho ukuthi bonke abantu bazobuza mina, ngikwazi ukuyobuza kuloya mfundisi. Ngocela mangithandaza ngibuze ungitshele. Wathembeka uyakwenza namanje. Ngiyakhumbula ngangingakayi ngisho esikoleni seBhayibheli, ngathola omunye umfundisi udokotela, kunevesi angifuni ukuya kulona ngizosiwe ngilibala. Ayi ngambuleleleni uNkulunkulu ngimbuzile, ngambuza ngithi udokotela weBhayibheli angichazele leli izwi lithini. Nswi kwathombokhile. Ngathi kanti akusizi ukuyofunda. Monjo sengifundisile. Kanti uzobuya athi uNkulunkulu hayi hamba uyofunda. Ngizokusebenza ngcono uma uyile esikoleni. So ngamanye amagama akuhlangani nokufunda, uku-understand izwi. Kuhambisana nokugcwaliswa amandla kaMoya Ongcwele, ngoba uMoya Ongcwele uNkulunkulu. So uNkulunkulu owambula izwi kumuntu, hayi isikole. Kodwa isikole siyakusiza ukuthi ukwazi ukuhlola izwi, ngoba esikoleni uyofundisa ukuhlola izwi, ukwazi ukunaka nento encane enganakekile, ukwazi ukuyinaka wena. Abantu abavele bafunde badlule. Niyayibona lona?
So-ke isikole mawukwazi ukuya hamba uyofunda. Mawufunda izwi lenkosi umoya ongcwele uthi uJesu umoya ongcwele uzokumfundisa aphinde amkhumbuze nginitshele khona. Awukwazi ukukhumbuza umuntu into angayazi. So-ke hamba esikoleni ufunde bese umoya ongcwele akusebenzise kangcono kunomfundisi ongayanga esikoleni, ngoba umoya ongcwele uvela akukhumbuze into njani owayifunda. Kodwa hayi ukuthi ukufunda kuzokufaka ezulwini. Ungathi ufundile bese uyasikhoshela wena ukuthi akusebenzi lokho. Umuntu ungena ezulwini ngoba ehlanzwe ngegazi likaJesu. And laba abafundile bona banengozi yokuphendula izwi ngoba bafundile kanti umoya ongcwele abanaye. Umoya ongcwele unumber 1, ngeke ukusiza ukufunda umoya ongcwele engekho. Ngoba udinga uyisitha sezwi ulihumushe ngomqondo wakho kanti asilihumushe izwi ngomqondo. Njengoba ngimi la phambi kwenu ngisazoma phambi kaNkulunkulu ngezwi nezwi eliphume kumlomo wami ngiphendule uma lingaveli uNkulunkulu livela kumina. Yikho-ke izwi lenkosi lithi ingabe ngabafundisi abaningi ngoba bayongena ekwahlulelweni okukhulu. Uverse 19 kaEfesu chapter 4 kukhulunywa ngabantu ababuthuntu abathi bebuthuntu bazinikele emanyaleni ukuze basebenze ukungcola konke ngokuheka. Ngesikhathi usebenza ukungcola uba nokuheka. Yini ukuheka? Njengabantu abaningi mhlawumbe bayiphuza icoke. Icoke inalento kuthiwa yicaffeine. Ukuyiqalekele nje uqalekela icoke noma itiye. Khona abathi ngiphathwa ikhanda itiye engaliphuzile. Ukuheka khona lento ehuhayo. So khona abantu abenza ukungcola ngokuheka. Athi umuntu eyazi ngidinga umuntu wesifazane manje ayikusasa. Mayibona ukuthi akamthola asebenzisa izandla zakhe. Ukuheka lokho. Sono leso. Nabesifazane ngokunjalo. Ngakho-ke uNkulunkulu ufuna siphile impilo engcwele. Thina singabantu sesibona insizwa ethize ebandleni. Sithe insizwa ewusibanibani ziphethe kahle. Kanti cha ebusuku ilala nedimoni. Intombi ewusibanibani iphethe kahle kanti ebusuku ilala namadimoni. Bazalwane, i-avoid lento at all cost. Ukuzilala ngayisebenzisi ibulala umshado wakho. Mawusungena emshadweni awuneliseki ngenxa yedimoni walifaka kuwena lokuzilala. Ifana nalento engeke ngayithinta. Ngiyakhumbula ukuthi ngikhulume ngebestiality. Ngithe umuntu ohlangana nesilwane ngezwe abantu behumuzela. Niyazi umuntu uhlangana kanjani nesilwane? Kade ngichazela namhlanje uNkulunkulu. Bengilazi ivesi ngiyayazi nje lento. Wayichaza wayihlukanisa. Ngayi-understanda kangcono njengoba ngizoyichaza nje. Hayi ungasabi yonke into engiyikhuluma la kuthiwe ngiyikhuluma. Hayi ngizoyikhuluma futhi. uNkulunkulu ubeka iy'lwane zaba ngaphansi kwabantu. Ngifuna siqale si-understande leyo nto. Isilwane singaphansi komuntu. Isilwane asikwazi ukulala nomuntu. Isilwane ngokwemvelo siyamsaba umuntu. Ngake ngabona enye ividiyo kwi-TV. Umuntu uyabhukuda olwandle. Lokhu evela kancane sithela, vela kancane sithela. Kwaqhamuka uklebe. Uklebe ucabanga ukuthi inyama. Weza ucibile. Uthe mawususeduze ethi vumbu. Wena lokubona ukuthi umuntu wajika. Ngoba kufakwe esilwaneni ukusaba umuntu. Kodwa abantu ngenxa kaSathane, they become so cheap. Umuntu azabe ngaphansi kwesilwane. Balala nezimbuzi. Balala nezimbongolo. Balale nezinja. Mayichaza-ke lento uNkulunkulu ekuseni. Umkhumbuza uJesu ehamba. Ehlangana naloya muntu osuke emadimonini esuke emathuneni noligiyona.
uthi kimi athi namadimoni athi Nkosi Jesu sithumele kuphi? Ngathi mina athi sithumele engulubeni. Wathi isilwane mase sinedimoni siba namandla okulala nomuntu ngoba kusona idimoni elingene kusona. Ungabona inja, ngiyenze example, uguqela nje usothandaza ulapha ekhaya vele iqhamuka inje ibeka inyawo ngemuva kuwena isikubona uyinjenye. Akuyona idimoni elingene enjeni khona wena usuzobona ukuthi kanti ungalala nenja. That is how it happens. Uyichaze kanjalo uNkulunkulu. Wathi amadimoni angene ey'lwaneni ngoba efuna umuntu abe so degraded that abe ngaphansi komuntu alale nesilwane. Ngiyowathola apha amaqiniso anje. Yeka-ke ukubuka lezi zinto ko-YouTube. Yeka-ke ukuthi ube nenkanuko ubone isilwane senza into esiyenzayo bese uyahala ngoba lizokungena leli dimoni. Ngesikhathi selingenile usathane uzolifaka esilwaneni size kuwe isilwane sizolala nawe ujabule nawe ngoba ujabule ukuthi ulala nesilwane asikubhangi nabanye abantu ngoba nina esikhwele ninjalo nje. Kanti awuseyena umuntu usungcolile enyanyeka sikhuluma ngokungcola. Kodwa abazali nilethe iy'ngane ey'ncane kade ngikhuluma le nto ayikho into engizoyenza. Shilo ngathi iy'ngane ey'ncane azizi la. Siyayizwa-ke indaba yokulala nesilwane. Ungenwe umoya, ungenwe idimoni. Sibone isilwane siyingcono kunomuntu and kuyenzeka. Ngobuza mina ngikutshele ngoba nami ngangingazi ukuthi kuyenzeka. Ngakwazi ngoba sengiwumfundisi. Abantu bexoxa iy'nkinga zabo. Uyibukela kude, igade iza kuwe. Qina enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hayi ngiyakutshela mina. Ngiyakutshela. Abanye-ke abakhonza iphone bayazi into engiyishoyo. Bazibona lezi zinto ko-YouTube nakobani bani. Iy'lwane lala nabantu. Bayazibona. Hayi kuyenzeka. Kodwa uNkulunkulu ngenze nga-understanda wathi idimoni elingene esilwaneni. Isilwane ngokwemvelo sidalwe ukuthi sibe ngaphansi komuntu, siyamsaba umuntu, siyathontshiswa imvelo yabantu, isho njalo iBhayibheli. Kodwa mase kungena idimoni langena kuwe usibona isilwane sesingaphezu kwakho senza umathanda kuwena. Asibizelwanga ukungcola, sibizelwe ebungcweleni. Yibani ngcwele ngoba uNkulunkulu wenu ungcwele. Ake sibe ngcwele bazalwane. Mkhonze nje uNkulunkulu uclean. Ngoba ngeke ungene ezulwini ungcolile. Abangcolile abangene ezulwini ngoba uNkulunkulu wethu ungcwele. uJesu ungcwele oyindlela neqiniso. Usinikeze umoya ongcwele. Izulu lingcwele. Isihogo esingcolile lapho yotholakala khona. Abase-Efesu chapter 5 verse 3-5. Kepha ubufebe nakho konke ukungcola noma isangabe makungaphathwa nangegama phakathi kwenu njengokuba kufanele abangcwele. Ngithe mangathi manginikwa lezi inkonzo ngakhala enhlizweni yami ngoba ningabangcwele kufanele izintshumayelo zibe nje. Kodwa mayethi uNkulunkulu angikwenze ingoba kukhona. Asithembe ukuthi ngesiphinde sikhulume kanje enkonzweni zabasha ngoba nizobe seningabasha abangcwele phambi kaNkulunkulu, abahamba ngobungcwele abamsulwa. Lithi izwi ngisho nehlazo nokubheda nokulawula okuyizinto ezingafanele, kepha kunalokho manibe nokubonga ngokuba yazini lokhu niqonde ukuthi akho sifebe noma ongcolileyo noma onesangaba ongokhonza izithombe onefa embusweni kaNkulunkulu. Ukungcola-ke sesiyakwazi ku-white, siqale laphaya. Hayi ungcolile akanalifa embusweni kaNkulunkulu. Kolose 3 verse 5. Ngakho-ke bulalana amalungu enu asemhlabeni ayabalwa-ke ubufebe, ukungcola, nokuheheka, nokukhanuka nesangabe ngokukhonza izithombe okuza ngakho ulaka lukaNkulunkulu.
Sikhulume ngabantu abadala, madoda alala nabafana. Kuyenzeka lo, ingane yakho ayiphephile kuyise. Ayiphephile ingane yakho kuyise. Baba, ingane yakho ayiphephile kunina. Hayi ngiyakutshela ngikubuza, ayiphephile. So phepha masibalekela kuJesu singumndeni. Umndeni awubalekele kuJesu, ngoba ilapho la sifike sifukanyelwe khona siphila impilo enokuthula. Basethesalonike bokuqala chapter 4 verse 7. Ngokuba uNkulunkulu akasibizelanga emanyaleni, kepha wasibizela ebungcweleni. Abantu ababiyeka uba amanyala, ukungcola. Asikuyekeni ukungcola bazalwane. Sengena ephuzweni lamanyala. Angithi abhaliwe amanyala lapha. KwabaseGalatia dingo confirm. Galatia chapter 5. Kepha umsebenzi yenyama usobala ukuthi ubufebe nokungcola namanyala. Iphuzu lokugcina leli enkanukweni. Ngithe izinto eziwu4. Sifaka ukuhlobonga okungaveli. Sikhuluma ngamanyala ke manje. Hey, sikhuluma ngezinto ezinzima zona. Itheni ithebopha ibhani. NgesiGreek amanyala i-aselgeia or i-aselgeia, akuthi angazi kangisazi phela isiGreek. uG angazi umbathi uhe noma ubani, kodwa kubhala ukuthi aselgeia noma aselgeia. Yilo lonke uhlobo lwenkanuko othi uma usulwenzile uzenyanye, uzizwe ungcolile, ubone ukuthi ayifani nawe lento oyenzile, bese sibiza ngokuthi amanyala. Yonke nje into obewayenza yenkanuko, wama uqedile wazibona ukuthi ungcolile, amanyala ke lawo. Efesu chapter 4 verse 19, abathi bekuthundu bazinikele emanyaleni ukuze basebenze ukungcola konke ngokuhuhela. Sisike salithinda lelozi. Abantu bazinikele emanyaleni. Yikho bedayisa ngomzimba nje. Uzinikele umuntu emanyaleni. Ayikho neyodwa into emhlabeni ongayikhuluma ukuthi kufanele uyenze. Hayi, kunenkinga ke le nto sivele yacisha le. Akho neyodwa into emhlabeni okufanele uyenze bese ucasha ngokuthi ngidayisa umzimba ngoba ingane yami ngifuna esikoleni, ngoba ekhaya kulanjiwe. Dayise ngethempeli laNkulunkulu. Ayisebenzi nje leyo nto, asiyisebenzisi. Ngakho-ke bazalwane, kubiza ukuthi unikele umzimba wakho kuKristu, ube unikele ophilileyo nongcwele, hayi umzimba wamanyala. Ngeke uvele ufe nengane yakho nge-natural death, ungene ezulwini, kunokudayisa ngomzimba wakho ngokuthi ufuna ukuphila. Kusiza lokho ukuphila, because at the end of the day you are going to die. Phila wesikhashana esonweni, uyoshinga phakathi esihogweni. Ngeke nife nibulawe indlala. Guess what? Ngesikhathi samenza sika-Abraham, sika-Sara, sihambile nengane ikhaya, eseyibeke lapho phansi kwesihlahla ethi mangife. Lithi izwi lenkosi, kwaqhamuka izwi ezulwini lathi ngikuzwile ukukhala komntwana. Ungaba yisoni ube yiyo yonke into. Ma unengane God in you, le ngane ezothi uma ikhala uNkulunkulu aphendule, asize wena ngoba yona isencane. Ngakho musuganga ubusucasha ngengane, uthi ingane awazi izodlala. Dedela ingane ikhale kumnikazi wayo uzo-etha. Ma unengane nezulu na yonke into yokuthi uwenze uphila impilo obungcwele. Ungenzi isono, udla isono ngoba usuthi ubondla ingane. Undla ingane ngophoyizeni. Akuhambi kanjalo. Kuzo zonke konke ukukhala esikukhalayo, uNkulunkulu ayizwe ingane mayikhala ngaphezu kwakho ngoba wena unezono. Abese siza wena ukuze usize ingane. Asingacashike ngengane esidlizono.
athi u1 Peter chapter 4 verse 3 16, ngokuba isikhathi esidlulileyo sasanele ukwenza okuthandwa ngabezizwe ngokuhamba ngamanyala nangezinganuko nangokudakwa nangokumenza nangokuxokozela nangokukhonza izithombe okuyichilo. Bayamangala ngokungagijimeli kwenu kulowo msindo wokushinga kwabo behlambalazi. Bayakuziphendulela kulowo olungele ukwahlulela abahambayo nabafileyo, ngokuba ngalokho ivangeli lashunyayela nakwabafileyo ukuze bahlulelwe ngokwabantu enyameni, kepha baphile ngokaNkulunkulu. Ivangeli lishunyayeliwe nakwabafileyo. Lithi-ke bayamangala abantu ngokungagijimeli kwenu kulowo msindo wokushinga kwabo nokuhlambalaza, ngoba ubuswa yizwa amahubo 1 verse 1 ngeke ngakhuluma ngawo. Busisiwe umuntu ongahambi ngeluleko zababi. Ihlazo ukuthi uma usenkingeni yokukhonsulta umuntu ongcolile, umuntu omubi, isoni, ufuna guidance kusona, uyofunani esonini? Ngolanda isiqalekiso. Manje lithi babusisiwe abangahambi ngeluleko zababi, kusho ukuthi uqalekisiwe ohamba ngeluleko zababi. Ubani okululekayo wena empilweni yakho? Lithi ubusisiwe umuntu ongemi endleleni yezoni, kusho ukuthi uqalekisiwe wena uma uma endleleni yezoni. Ake uphinde ubuke uWhatsApp wakho ukuthi lama group akuwona kuxoxwane, kukhulunywane, ayaphilisa noma awaphilisi. Yikho izinto zingakulungeli ulandele isiqalekiso sokuthi ume endleleni yezoni. uNkulunkulu wasisiza ngalo WhatsApp ngekhaya lethu. Uma ungena etekisini, faka ama-earphones akho, uvula inkonzo noma ulalela umculo, kuzokusiza lokho. Ngoba izinto ezikhulunywa ematekisini yizo lezi eziletha isiqalekiso kuwe. Qalekisiwe umuntu ohlala endleleni yezoni. Khulunywa wonke ukungena etekisini ulalele nawe usuze uyahleka. Kanti mhlambe baqonde wena bagudla wena. Fayela ama-earphones akho ukhohlwe into eyenzakalayo, uxhumane noNkulunkulu uhlezi kuyo, ngoba sinaye leli izwe sophila kulona. Bese lithi busisiwe umuntu ongahlali enkundleni yabaqolodana. Ungahlali endaweni abantu abagceba uNkulunkulu. Yiba nomhawu kaNkulunkulu, ukhuze ubabaze, ngoba wena ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Lithi-ke bayoziphendulela phambi kaNkulunkulu owehlulela abaphilayo nabafileyo. uNkulunkulu wethu ulungele ukuhlulela abantu abaphilayo nabafile. Kusho ukuthini lokho? Kuthi ivangeli lashunyayelwa nakwabafile kuze kuhlulelwe abantu enyameni, kepha baphile ngokaNkulunkulu emoyeni. Kusho ukuthini lokho? Ivangeli lashunyayelwa nakwabafileyo. Kusho ukuthi ukuze bonke abantu bahlulelwe equally, the gospel has been preached to the dead and alive. Lishunyayeliwe ivangeli nakwabafile. Laba sebafa, ivangeli lashunyayelwa kubo njengakithi. Lisho njalo izwi lenkosi uGalatia 3 verse 8. Lithi lashunyayelwa ngisho ku-Abraham. Lithi kepha umbhalo ubona ngaphambili ukuthi uNkulunkulu uzakulungisisa abezizwe ngokukholwa, walishumayela ivangeli naku-Abraham. Inkinga yethu ukuthi asi-understand, sazi ukuthi ivangeli lishunyayelwa abapostoli, lashunyayelwa abapostoli, lashunyayelwa kufika uJesu. Kade lashunyayelwa ivangeli. Ivangeli uNkulunkulu lenze lahamba nesikhathi. Lashunyayelwa ku-Abraham kwathiwa izizwe zonke zobusiswa kuwe. Njalo kabokholwa bayabusiswa kanye no-Abraham. Uma ufuna isibusiso, khonza uNkulunkulu ka-Abraham, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe. Uma ufunda lithi babe nalo ivangeli o-Abela, o-Enoch, o-Noah nabanye. Uma ufunda uHebrew 11, the whole chapter you'll be told ngamaqhawe enkolo. Lishunyayeliwe ivangeli o-Enoch, o-Abela no-Noah. Funda amaHebrew 11.
So ivangeli lishunyelwe kukho konke okudalwayo. Kulabo bantu abangalizwanga ivangeli nabangawuzwanga umthetho bayokuhlulelwa njengokukhanyiseleka kwabo besaphila. Ibambeke le engisho manje. Abangazange bangene esontweni bafa bazohlulelwa ngokukhanyiseleka kwengqondo yabo. Siyakuthola lokho abaseRoma 12. uNkulunkulu uhlulela ngendlela ezintathu. Zintathu kuphela indlela uNkulunkulu ahlulela ngazo. Aziziningi. uNkulunkulu uhlulela ngeqiniso. Kusho ukuthini ukuthi uhlulela ngeqiniso? Umfunde uqale lapha phezulu baseRoma 2. Ukuhlulela kaNkulunkulu ngeqiniso kusho ukuthi uNkulunkulu was there and he saw. Wabona. Uthini ekhuluma noMose? Ngikuzwile ukukhala kwabantwana bami futhi ngibonile ngehlile ukuthi ngibophula. That is the God we serve. Okhona, owayekhona ozoba khona. Mawuye enkantolo lapho kuthetha icala, ijaji isinqumo salo is based on witnesses. Witness abangamagakho ngokukhuluma bazokwenza ukuthi umuntu noma ebulala umuntu aphume discharge. Kodwa uNkulunkulu uhlulela ngeqiniso ngoba ubonile, ubekhona, kwenzeka. Number 2, uNkulunkulu uhlulela ngokulunga. Kusho ukuthini uhlulela ngokulunga? uNkulunkulu ubona inhloso, ubuka inhloso owenza ngayo into abese enza ijudgment. Angiyazi angizwa kahle. Mawufunda amahubo 66 uverse 17 ngithi no18 no19 uthi uDavide lapho uNkulunkulu ubona inhloso yomkhuleko wami esewuphendula. Nginganikhulekela nonke manje ukuthi uNkulunkulu anibusise kanti enhlizweni yami ngithi akangiqalekise. uNkulunkulu ubuka inhloso yomkhuleka kalaleli amazwi, ubuka inhliziyo abese jaja ngejustice. Athi umuntu kuwe hayi ngiyakuxolela kodwa ngizokhohlwa eshe ngakuxoleli. uNkulunkulu uzomhlulela lowo muntu leyombona egqubu ebethe ngiyakuxolela kodwa akazukhohlwa. That is the God we serve. Uhlulela ngeqiniso, uhlulela ngokulunga. uNkulunkulu ubuka isizathu sento yenzile wenzeleni. Ungasukuma manje uzoma phambi kwethu ufakaze, kanti inhloso yokufakaza kwakho ngifuna sikubone ugqoke kahle. So lokho kufakaza kuzokufaka esihogweni ngoba uNkulunkulu ubuka inhloso yento yenzayo adlule kule nto yenzayo. Asiyeke ukuba ama-copies, ube yikhophi yomunye umuntu. Ngoba nangu babunzi bantu uphi ukushumayela khothizwi, nami sengizoshumayela ngikhothizwi. You are a copy. Don't be a copy, be a genuine and original. Ngoba ibona lokho kuzokwenza uNkulunkulu akuthathe kulahle esihogweni ngoba ulingisile. Ubona udade othize la udumisayo, wadumisa kahle bamncoma. Siyahamba uyopractice na ufuna ukudumisa njengaye. Don't be a copy. Yiba yilento iyona, uNkulunkulu ukuthanda uyilento iyona. Akakufuni omunye umuntu. Maka wabamba lezo zinto ungashintshi. Ilo naloyo uphiwe ngendlela yakhe. Ukuze ibandla liphelele libe umzimba kaKristu opheleleyo. Ngichaza indaba yokuhlulela kwabantu abangakaze baye enkonzweni. Roma 2 verse 12 kuya 16 ngokuba bonke abonileyo bengenamthetho bayakubhubha bengenamthetho. Umuntu ngowonile engenamthetho uzobhubha engenamthetho. Ngeke kushiye ukuthi ngoba wena awukazi uye esontweni awukaze ukwazi 1 2 no 3 ezulwini cha. Umuntu ngongenamthetho uzobhubha engenamthetho. That's the bottom line. Kepha bonke abonileyo benomthetho bayakwahlulelwa ngomthetho. Hayi angazi uma niyalibona no verse 12
kaRoma 2. Bonke abonileyo benomthetho bawahlulelwa ngumthetho. Yikho uJesu isiphetho somthetho. Laba bantu abenza umthetho abasabathayo uwehlula omunye umthetho. Umthetho uma ufuna ukuwugcina uphelelise. Umthetho uthi umuntu uma iphinga ukhandwa ngamatshe. Manje umuntu osabathayo ethola indodakazi yakhe ukuthi iphingile uzoyikhanda ngamatshe, ngeke ayikhanda. So kusho ukuthi-ke kwakusabatha kwakhe akumsizi ngoba ukugcina ingxenye yomthetho enye uyayiyeka. That is why first cause umthetho sihambe ngokukholwa. Ngoba uhamba ngokukholwa uhlanzwa ngegazi likaJesu uma usuwenza isono. Kodwa uma uhamba ngomthetho usindiswa ngomthetho. Kufanele ugcine wonke umthetho. Lithi-ke abonileyo benomthetho bayokwahlulelwa ngumthetho ngokuba akusibo abezwayo umthetho abangalungile phambi kaNkulunkulu, kepha abenzayo umthetho yibona abayakulungisiswa. Iyajula-ke. Akusibo abezwayo umthetho abangalungile phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu akanendaba nabantu abawuzwayo umthetho, kodwa unendaba nabantu abawenzayo umthetho abese balungisisa. Isho ukuthini lento? Khona ivangeli eligijimayo manje le-grace. Abanye benu bayalazi kuthiwa hayi azivunywa izono. Jesu wasifela wasinika umusa. Nanti izwi lithi abenza umthetho abazolungisiswa. So uma kuwukuthi kune-grace asizivumi izono, awuzulungisiswa ngoba ulenza izwi. Yenza izwi ukuze ulungisiswe. uNkulunkulu akamlungisisi umuntu ongenandaba naye. Awuzuvele kade uphuza utshwala ethaveni usuyongena enkonzweni bese uthi usuthola umusa. Ziyavunywa izono. Izaga 28 verse 13 ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelele, kodwa ezivumayo azishiye uzothola umusa. Ngize ngalibhala ngesingisi la uverse 13. For it is not those who hear the law who are righteous in God's sight, but it is those who obey the law who will be declared righteous. Obey the law. Uthobela umthetho kothi ulungile. For not the hearers of the law are just in the sight of God, but the doers of the law will be justified. Ngokuba na abezizwe abangenawo umthetho ngokwemvelo benza okomthetho, laba bengenawo umthetho bangumthetho wabo ngokwabo. Umuntu ongakaze aye esontweni kodwa wenza umthetho, ungumthetho ngokwakhe, uzohlulelwa ngalo mthetho ayiwo yena. Angazi uma ngiyezwakala yena, kodwa ke ngithemba sengiyaqeda. Ngiyabona abantu sebekhathele balambile. Lithi-ke babonakalisa ukuthi umsebenzi womthetho ulotshiwe ezinhliziyweni zabo, nonembeza wabo uyafakaza naye, imicabango yabo imangalelana noma iyavunana. Nanso into ahlulela ngayo uNkulunkulu yesithathu, ukwahlulela ngemicabango yakho, ukwahlulela ngonembeza wakho, ukuthi ngesikhathi wena wenza into utheni unembeza kuwena. So bonke abantu abangazange balibeke unyawo esontweni basazohlulelwa njengabantu abalibeka unyawo ngoba uNkulunkulu ubeka unembeza kumuntu. uShaka ngisebenzise yena, kuthiwa wathi ebona umuntu okhulelwe wathatha umkhonto wathi ngifuna uyibona ingane ihlala kanjani ngaphakathi esiswini. Unembeza wakhe wamtshela ukuthi njengoba esika lo muntu wesifazane uzofa. Wafa. Wayibona ingane kodwa wafa umuntu wesifazane. So singakusho singahlonisi. Uma engawenzelwanga umusa ngosuku lokugcina wakhule kuRoma 10 engamazi uShaka usesihogweni uyasha. Haze kodwa libeke unyawo esontweni, ushiswa into eyodwa nembeza wakhe. So ungazikhohlisi ukuthi hayi mina ngitshelwanga into ukuthi nokuthi, ngoba unembeza wakho uNkulunkulu ubekile uyakutshela iqiniso. So uNkulunkulu uhlulela ngeqiniso, ahlulele ngokulunga, ahlulele ngokukhanyiseleka kanembeza wakho.
sikhulume ngemisebenzi yenyama yokuqala ewu4. Sizoyiphetha la inkonzo. So ke elandelayo sesiqedile ngenkanuko yenyama. Mawubuyela kuverse 16 sizongena kwinkanuko yamehlo. Enkonzweni emva kwaleyo singena kwinkanuko not inkanuko, ukuzigabisa ngalokho okuphila. So bese siqedile ngoverse 16 bese siya kuverse 17 kusasa ngokugcina inkosi. Niyambona ukuthi uverse 16 unone kanjani? Kahle kahle alikho ivesi elinganonile la. Inkinga yethu befundisa sifuna ukuhola umoya kaNkulunkulu alichaze ivesi nevesi. Singashumayela ngevesi elilodwa unyaka wonke mawunomoya ongcwele alokhu ambula lokhu usuku nosuku. Ayikho limit lapho. Umoya ongcwele uyazikhulumela ngoba unguNkulunkulu, izwi lakhe leli libhalwe uyena. Ake simkhonzeni ke simthande uNkulunkulu wethu uyasithanda. Uphumphemba usephumile. Awu. Awuthi ngiqalaze ngapha. Mathombi mnikezeni imic asikhulekele sibongizwe. Ngithi ngizocela umphemba. Nangu Mathombi waseMuden ngicela sikhulekele abongizwe. Phakamisa izwi ke ukuze ungene kulezi zinto. waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukukhuluma kwakho kubantwana bakho uNkulunkulu namandla wonke. Sibongile uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthulisa konke silalele ukukhuluma kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Nkosi, siyakudumisa. Akekho uNkulunkulu obengakhuluma lezi zindaba njengawe. Sibonga Nkosi umuso osenzele wona uNkulunkulu wethu ongcwele. Ukuba Nkosi usiqwashise, ukhulume Nkosi lezi zimangaliso phezu kokuphila kwethu, ukuze Nkosi iguquke impilo yethu. Sishintshe Nkosi, sizalwe kabusha, singabantu abasha. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Udumo lonke Nkosi siletha kuwe. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akasoze ababikho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu. Ngizocela ubaba uMvelase Nkosi yami, uNkulunkulu umphizwe elihle kabi. 12:30 12:35 lapha siculele lifikile ivangeli. Uma Mtsibanda asitshela ukwenzakalani ukhona. Kodwa ngicela icacile kona ilunch vele ilunch nje. Ngicela sizochitha amanzi siqede bese siyabuya siyahlala phansi. Angena amatafula abanye balekelele zenzeke izinto. Sibuya nini la? 1:30. I-hour elilodwa. Ngethemba ke kuhleliwe abaphathi bohlelo ukuthi ubani olandelayo. Bese ke ngima la mina ngokora 2 baba Mvelase. Lifikile ivangeli esizweni sakwaZulu, lilethile